Ningajwayeleki emaNazaretha, ningakhohlwa futhi ukuthi mhla ngifika lana nizokwenzani. Kunani kuvele. Uthi umvangeli uZungu kuyisono ukukhohlwa nokujwayela. Kuyenzeka abantu bakhohlwe ukuthi sebewubantu la. Nake sasambulela ngawo kunjalo. Wasehlangana amadoda ngelinye isikhathi ephakameni. Engasazi into ayezokwenzani. Abhala incwadi. Ayifaka ngaphansi kwesicabha sikamkhulu ilanga. Ebusuku eselele. Mayevuka ekuseni umkhulu ubona ipheshana usuyalithatha uyalivula uyalibheka. Libhaliwe iphepha ukuthi Shembe khumula icathulo ufane nathi. Wayethi baba wami abantu basuke babona inyama ukufana. Amen. Bese becabanga ukuthi uShembe uyafana nabo. Base beyibhala-ke le ncwadi beyifaka ngaphansi kwesicabha. Uma evuka ekuseni umkhulu useyayibona le ncwadi. Useyayifunda, uyakuthola ubhalwe phakathi Shembe, khumula icathulo ufane nathi, hamba ngenyawo njenganathi. Mkhulu useyasha usefuna isigijimi esizoya lapha ungezivela kuNkulu Nyanga yezulu. Uthi akasheshe azobuka naye imikhuba esenziwe amaNazaretha. Eseke buya naye isigijimi umkhulu inyanga yezulu. Baye bethi sibalibali. Nathi incwadi engiyibhalela amaNazaretha ngiboniselisila. Bayifake ngephansi isicabha sentele. Awufunde uyibone ibhala ukuthini. Mayeseyifunda umkhulu usuyabona wamaNazaretha adidekile. uShembe aqeda usizi emzini yenu. Amen. Ubaba wami-ke uThingo esesengqayizivele. Ngoba le nto yenzeka ngesikhathi kusahlala engqayizivele, kungakabukho umuzi wasekuhleni. Siyabonakala enye yalamadoda iyazulazula lapha ngasengqayizivele. Ubaba-ke ngoba uyayazi le ndoda useyayisho ndoda, awu baba nake ngathi manje usudukile. Uthi lo baba, cha mfana, angidukile. Uthi ubaba, ubeyaphi ubaba? Uthi lo baba, cha mfana, yekuphakamile. Uthi ubaba, usudlulile ekuphakamile. Uthi lo baba, cha, ngakadluli ekuphakamile, ngiyazi mina. Ngiyancenga-ke nani ningadlali ngomlilo, kunomlilo lekhaya. Wona noma uyathela, uyathela noma wonile, wona uma ucabanga ukuthi kuphi la. Nabafuna ukugcotshwa madoda asigcobi kulo nyaka. Amen. Ingcwele. Ukugcoba ugcina usugcobe nabantu abangafanele ngabe bayagcotshwa. Ngoba umuntu uma ngabe ezogcotshwa awukhokhi inkomo kumngani wakho bese ikhuphula. Uma ugcotshwa ngenkomo usenkingeni. Yeah. Uyogqoka phela ijazi. Ukwenze konke kodwa uma ngabe wakhokha. Ngikholwa nenhliziyo yakho iyakutshela ngelinye ilanga. Uma kukhuluma njengoba ngikhuluma kanje iyakutshela uma wakhokha. Yeah. Ngoba kuthiwa kuyenzeka umuntu ukuthi akanalo lona ugcobo. Njengendoda eyafika kumkhulu ilanga sendokuhlala esihlalweni. Ithi bengihamba nobaba wakho. Ubaba wakho akasekho. Sekhona wena. Nobaba wakho ungihambile naye sithi isikhathi ubuyile nje ongenza lutho. Manje ngibona la usathule nje awusho lutho. Uyabuza ukuthi ngenze ufuna ngenzeni wena? Sithi le ndoda, awu nami ke ngithole noma ukuba umshumayeli noma mhlawumbe. Uthi umkhulu ilanga cha. Qala bheke phansi abheke phezulu. Bese ethi cha, ngisho emthanjeni yakho awunalo ugcobo. Ngisho emthanjeni yakho awuna nase mkantsheni ophakathi kwamathambo akho awu alukho ugcobo. Wabe secasuka-ke lo mbhemu wabe sehlubuka. Kanti ngempela ngempela masizale esontweni size kuzogcotshwa yini? Mase sigcotshwe sonke obani abasebezosebenza baklina umuzi benze yonke into le efanele ngoba usugcotshwa usasebenza.